Yabona makhulunywa ngomuntu okuthiwa ugcina amazwi wakhe umholi sokushiwo kubaba uNcamalala. Yabona lento akayishilo last week ugcina amazwi wakhe. Lento lena ngayisho la ku TikTok ngathi ilento ye-MK icamp ka ANC ecasukile, faction ka ANC lapha ngaphakathi ecasukela ubuholo obukhona. U-ANC loya kwabe ngathi like umuntu uyagula. Awukwazi ukuthi uzonda u-ANC kodwa uhamba ne-MK. Specify nawe njengotata uthi uhamba awumfuni lentozana uCyril, uhulumeni ophethe uCyril. Lento le into ezokwenzeka ngayo after ama-elections uzobatshengisa uthi yabo nginama numbers amna. Kuyinasi buyele ekhaya ngoba vele besiyimpi yesende. Sifuna u1 no2 no3 no4 babambe ngabankwahla kuphela ukuthi ngifuna nisebenze kanje ngoba nami nginawo ama numbers ami la. Lento uma uthi uyibheka ubaba uNcamalala uyenze kahle futhi usuqinisile mayithi to save ANC kanjani na. Udanse wonke amavoti kaKhongolose kade ya kwi-EFF, amavoti kaKhongolose kade yenkatheni, amavoti kaKhongolose kade ezoya kwi-DA. Laba udonsa lamavoti wonke abantu abanenkinga noCyril ngaphakathi even kwi-organization ukuthi awagcine ngapha angalahleki ngoba uyakutshela ukuthi awukho umbutho futhi anokhohle manje nifuna iconstitution ye-MK mhlawumbe into ebhalwe phansi ukuthi imeleni khohla. Uyakutshela namanje uNcamalala ukuthi inhlangano yakhe akusiyona inhlangano, ayikho inhlangano eyokhulula umuntu omnyama ngaphandle kwa-ANC. Uthi inhlangano lena yakwabo lena eyalolwa amakhosi amadlozi wawo. Manje kuphi inkinga? Yazi kunabantu abazodinga i-therapy session after elections. Ngibona kahle impela kumele ukuthi bahanjiswe nje kulezi zinto zama counseling bathi ukulungiswa ingqondo. Into icacile, clear. Futhi mina ngeke ngize ngimangale into yokuqala nje utata angayenza mangathiwa sekudlula ama-elections ukwazi ukuhlala phansi banegotiate noKhongolose. And uyahlala tata emazuna ukuthi wena uthini usho kathi lento lena ukuzotakula uANC kahle. Manje ke uyasho futhi ukuthi inhlangano lena ye-MK ayifani nezinye inhlangano. Mina abantu angazi bakanjani and bayajabula uma bese lapha yes ayifani nezinye inhlangano indlela yakhe ngayo. Uyasho ukuthi nakufani njengawona wonke lamanye amaqembu noma engaspecify but njengabo labo EFF khophu nani ayo khophu ATM yonke izinto ezikanjalo. So ngaqisanike noma ni recruit ukuthi nilekelela uANC futhi ufuna ngabe kahle nilentozana nicampaigna ndawonye nje noKhongolose nisho ukuthi cha mina nguANC lo ocasukile ongafuni lo ngapha umholo kaCyril. Mina cha nguANC lo kaCyril kuphela ihlukane kanje ihambe kanje ngoba nje manje babuzo babamba lapha ngamavoti sazokhala nje uzoba batika la ethi nama numbers ngaphambi kokuthi sibe nani ke yenzani u1 no2 no3 qhubeka kanjalo into ephambili.